yeni nabalandeli badunudunu yeni ngiyezwa kuthiwa nigcwele laphana emapostini omhlobwane nizama ukukhuluma isiXhosa lapha. Khona phela ngimbonile lapha ethi yo ngiqala noyiva. Hawu. Kanti yini umona nina manje seningamaXhosa kusuka lini? Yo nabe ndingayazi ngiqala noyiva. Senijikile manje ngisewona amaZulu mlandela mina. Ake ningiyeke hawu bethuna ngithi njene nani isiXhosa ke ake niyeke niwine. Hawu maZulu azenza amaXhosa. Thina besihlala umhlobane izolo wonke umuntu obefonela lapha ongumXhosa ubethi sizawuwela ngembongolo kalokho. Sizawuthi sikhwele imbongolo. Wonke umuntu obengena lapha befuna imbongolo. Senigijima nemaposti omhlobane seniyothi niqala noyiva. Ubona